Imoto eshisiwe yatholwa izakhamuzi zakwavimbukhalo bathi bezwa ngehuthi yemoto eyayiqhubeka ibanga umsindo iqhamuka ngasehlathini. Uphenyo luveza ukuthi Lemoto ngekathisha ofundisa ephasiwe primary school uHlengiwe Ndaba. Kuthiwa akabuyanga ekhaya ngemuva kokubonakala ethenga edolobheni Escort. Kuphenywa icala lokubulala eMahlathini police station emva kokuthi ngomhla ka-23 kuJulayi ngabo 7:30 ekseni kwatholakala imoto eyayikade eshisiwe inomzimba womuntu ngaphakathi nayo oyekade eshe engabonakali. Imoto le yayinenhlamvu zokudutshulwa. Kube sekwenziwa ke i-postmortem okuyiyona evezile ukuthi umzimba lo watholakala ushisiwe womuntu wesifazane owayekade ekhulelwe nezinyanga eziyisishiyagalombili. Amalungu omndeni wakwaNdaba akholelwa ukuthi kungaba indodakazi yawo lena. Okubuhlungu kakhulu ukuthi uHlengiwe bewumuntu okhulelwe obokufanele ukuthi atete ngoSeptember. Manje nakhona la evenini leli elitholakele lakhe umzimba otholakale ngemuva athi Amaphoyisa uma sebewuchecka kusho ukuthi kwenziwa ama-operations zonke lezo zinto kwatholakala ukuthi umuntu obe pregnant. Ngathi ngiyasilekelela kakhulu bantu bami. Sithole ngalo mntwana ngoba sesikhathazekile. Asisakwazi nokulala. Akekho osaboshiwe Mlondi Khadebe, SABC News, eBergville.